noma ngikhuluma nawe nje ukhona i-overall mhlambe orange sebekusikela usayisi bathi ngedate ethize kufanele kuyoqala isigwebo ikona kuyikuphi okwenzekayo wafika kuthina uzwakala ukuthi ugqilazekile nasemoyeni kodwa mangikhuluma nawe ngiyakuzwa hayi kuya ngokuya uyakhululeka uyabona nje kube ngithini ngabe sengifaka umqhele ngithi hayi kushuthi kuvele kwalunga sekwehlile lo kade kuhlele emagxalabeni ungitshela imfihlo lesiyenzeke uyaphila kodwa kehla hey ngiyaphila Mbomvu ngizocela ukubingelela nje kubona bonke abalalele njengamanje nababukela lo live wakho cha udle ubheke lo nikhuluma naye lapha enquthu endaweni yaseqhudeni esigodini sakwaNqulo sengiphinde ngiyabuya ke namhlanje ngoba ke ngangikade ngishilo ukuthi nje ziningi izinto ezingixakile ngekhandelwa yichanqa labathile endaweni yakithi ngiyakhele kodwa ngomhla ka26 kuye kwaba kube kwi-date yami yokuya court leyo ngithe mangifika bekuzoqala ukukhulunywa icala lo ngalihamba kuswa ngoFebruary 2024 bekuyimali zoqala ukukhuluma nge26 nebala mangifika nje hayi baphenya ngibuza ngalutho wathi umlungu aya ngihamba inyekhaya abukho ucale nginabo kulento siyabonga mfethu lihoxisiwe icala obubekwelona noma lisuliwe nje liphelile lisuliwe bathi nje ayikho lento oba kwabantu ababelivulile ngathi bayiqhelanisa kudala bathi ngeke bekwazi ukuze ecourt ngoba ngizobabona abantu engibaziyo hayi ukuthi basaba ukuthi uzobabona ubenzakalisi basaba ukuthi uzobabona ubabophe ngoba bangcolisa igama lakho siyabonga mfowethu sikubongele nawe sithembe ukuthi nalabo abakholwayo bakwethu baningi abaye basenda ama message abanye bethi vele uyayenza lento kodwa masibabuza ukuthi uke wambona akekho iyavuma kulula ungcolisa igama lomuntu ave kubukhulu ukuligeza igama lomuntu bafowethu ibhlungu leyo nto ngiyafisa nani nithathe nibhekise kunina kulula ukuthi abantu balingcolise balihudulele phansi igama lakho kuthiwe wenza ukuthi abantu baze bafaka isigxivizo ngaphezulu bathi bakubona ubulala ubani la kulo clean governance engakahambi umfoka khuzwayo othi wambona ebulala umuntu angangena kumina ku DM eceleni noma asho khona la kulo live ngiyacabanga mfowethu ukuthi akekho umuntu ongathi impilo yakhe ngaba sengozini ngokumela iqiniso ukhona niyekeke bakwethu ukungcolisa amagama abantu ngiyacela ayive ibhlungu leyo nto maningi amagama abantu engcoliswa amagama abantu lo muntu uphila ngokucula kunzima njengamanje uthe uneminyaka ngaka baba uphumile emculweni hayi no 2 years full impela ngiyoqala wa 3 years izithini inhlelo uzobuyela masinyane stage neshow zoyenza uzokwenza njani hayi ukubuyela e-studio ngiyabuyela ngoba vele bengivele ngihleli nje lento eyishisa ukuthi ngizima ukuthi ngizofika kanjani lapha e-studio ukuthi ngiyokwazi ukuthi ngenzele abantu into enhle nabangazi ngayo ngoba bekusenza imanyana kodwa namanje angikazi ukufaka phansi ikhanda kodwa nje ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukuyosebenza abantu beqhubeke nodlubhekelo bebemazi hayi nodlubhekelo osakhandwa abantu bakwaNgquba menza wayilento asebemdumise ngayo ebantwini siyabonga kakhulu konje cisho ngathi konje ubani oyicholele lechala wena we kaNondindo angithi wena right sengibuza nje ingakini senquthu kunensizwa lapha ya eyayikade izihlabani kumculo kaMaskandi ibhova likadikadika right one of the greatest Maskandi artist of our time hlebela mina uke waba nako wena ukusebenza naye saphila yena umuntu engiqale naye mina ngene e-studio ukusebenza naye 2009 it was 12 September yena umuntu engisebenze naye nanomuntu owangifundisa nje ukuthi umculo kufuna uthande ukukhuthalele futhi ube nazo into enhlobonhlobo unyaka nonyaka kube nezinto oqhamuka nazo abantu abangayijwayele ungahlali entweni eyi1
abantu begcine bazi uma kuzokhipha bani sizolalela into ekuthi. Kodwa nje amaqhinga ngimboda umuntu onamaqhinga ngoba futhi nomculo wakhe besulalela kakhulu. Umuzi unyaka nonyaka ngakhipha umgqumeni kulonyaka phinde khipha umgqumeni nonyaka ozayo kodwa mawuthi uyahlehla ayifani izitayela kodwa igama lisabiza igroup A1. Lawo maqhinga ngawafunda kakhulu kuyena ukuthi ukuya phambili komculo ukushintsha isitayela unyaka nonyaka ungahlali umile entweni eyi-1 ngoba lento igcina isibabhora abantu basebeyazi nje hayi vele lo uzokuthi so leya nsizwa iyangiqeqesha kakhulu ukuthi ngiyibone umqondo esebenza ngawo ukuthi imuphona. Angiqale ngibonge kumkami phambi kokuba ngikubuze lo mbuzo. Nkosikazi wami ngiyabonga ngama-gift angaka lapha ku Mrs Ngubane. Umbuzo engizokubuza wona olandelayo, wena isiphi style esisha osunaso osuze naso? Sengishintsha kaningana zona itayela mina emculweni mangathiwa ngithatha ama-album kaDlubhek walalela ayayi izinto eziningi ezahlukene. Mina ngeke ngigxile ukuthi ingoma zomnsizwa zimi ngendlela leyo ukuthi mangabe niseviweni kusuke kukhuzwa kanje uthothi ngokuzathu uthi ngiveza lento ukuthi masisendlini siwe simi kanje. Uthothi ngonyaka ozayo ngikunika ukuthi ngiyakwazi ukuxuba ulayini wesicathamiya ngoxube nomaskandi kodwa kuthule kube into eyodwa ehlangene. Lokho ukuthi ukukhulisa umculo ukuthi umculo ungahlezi uyinto eyodwa nobani ekufunda ukuthi umculo awusiyinhlobo eyodwa uyizinhlobo eziningi kodwa ufuna umqondo womuntu azowusebenza ukuthi ushintshe unyaka nonyaka abantu abayiqalayo. Uyabona nganje mangishala lengoma ethi ingqongqo leya ngoma ngayenza ngiyisusele entweni esasiyicula esikoleni kodwa kwakuyisicathamiya ngase ngiyifaka mina lento ibhithi kaMaskandi ngase ngiyenza leya ndlela bayithanda abantu leyo ngoma kakhulu. Ngabuya ngayithini ingqongqo ethi bafana bamneswa bafana bama ukuthi mthini hayo shonini phela ngithini ngqongqo lani funa wenzana ke ningitshele babhemi ngiyamemeza ngisentabeni ifoni insizwe ezizwayo hayi labafana abancane. Lapho ngangisuke ngiyimoloza ngomaskani kodwa uma uya kuma-backing uyithola ukuthi kuleya nto yesicathamiya into engizama ukuyichaza ukuthi umculo ufuna abantu abakhuthele ngomqondo hayi abazohlala bevilapha nje wazi ukuthi uma ehit uzohitha ngale ndlela wazi ukuthi uma ehit uzohitha ngale ndlela. Umculo ufuna umqondo enye into uze nayo nje uyingabazi ukuthi ngoba abantu bazoyithini lento ngempela befike bekhethe yona bethi hayi nayo lento esiyifunayo uthini. Uyabona mfowethu sibusisekile kakhulu kwa Clean Governance noma kade ufike ngesimo kade usabela impilo yakho. Siyabonga ukuthi nawe siyathemba futhi ukuthi abantu base South Africa nalaba ababhizi abaphazamisa ithalente ukuthi ke mawenza kahle awuvamisile udedelwe ukuthi ugijime nje wedwa uzoshaya intambo. Kusho ukuthi ingqinamba lezi ezifuna ukuphazamisa. Usimemeze ungasabi siyisizwe la singakulekelela khona sikwazi ukuthi ukwazi ukuba ubuyele emsebenzini wondle abantwana ukwazi futhi nekhono lakho nethalente oliphiwe uNkulunkulu nabakini lithuthuke liye phambili. Izandla zethu siyisizwe sizozivula sithi siyokulekelela la udinga ukulekeleleka khona. Kunensizwa engifisayo ukuthi sazi ukuthi singakwazi ukuxhumana nayo le othi yalinyalelwa abantwana. Isizathu saloko siyafisa ukuthi alapheke amanxeba anoma ubani owathinteka. Siyazi ukuthi awuthintani naloko awuhlangani nako nawe we victim just like everybody else. Noma abanye singasaxhumananga ukuthi sikhulume kanje but siyafisa wonke umuntu abhandisheke. Kubhlungu ukuthi umuntu mayisuke enenjwe ngesihlava sokufa angakwazi omunye ukummela nokumkhulumela usala nakho lokho. Njengoba na ubhekene nenkinga baningi abanye engibaziyo ababhekana naleyo nkinga ngoba abantu uma befuna ukungcolisa igama lomuntu kulula ukuthi basho into abangeke babuzwe umuntu kuvele thi uyasatshwa uyaqhweba uyaqhweba ukuthi awuqhwebe bani kuphi akekho yakumele. Ncese mfowethu siyabonga kakhulu Clean Governance mhlambe kofanele uorganizelwe yithina i-comeback show sithi siyobona ukuthi abantu bayokweseka yini. Siyabonga kakhulu mfoka Khuzwayo Xhwaleni kaNondindwa engathi inkosi ingaba nawe uvikeleke. Siyabonga kakhulu. Bengacela nje ukudlula ikho nje kancane embomvu
Yeah. engakudlulisa nje amazi kubantu bakithi lapha endaweni yaseNquthu noma nje ngithi esigodini sakanqulo. Abantu bakithi mabengayeka nje lento ekuthiwa amanga emhlabeni. Izwe lenkosi liyobusa kahle, alimnandi izwe lenkosi esikuyona kwaSithole, kodwa nje kakhulu libulawa nje amanga. Abekele yandawo esikuyona ngoba ihleli nje bucuphe kanje yana ilimazisa abantu. Lamanga kule ndawo mabe kakhulu kangakube agcine edlule nemphefumulo yabantu. Abantu namhlanje bazi umuntu uthi ukhanda into engekho kodwa uyikhandela ukuthi akuhlaseleke bani nobani ngenhloso kulawo bantu badinga bephansi. Uma ngenza nje umzekelo nje baba umbomvu, mina ngiyahlala eThekwini kakhulu, sekuyiyona ndawo engihlala kuyona ngoba ngayeki igoli. Abekho labantu bangakithi khona eThekwini ngobuningi. Ngeke kuze kuthiwa mina nginomuntu engembulele la eThekwini. Makube nginkabi enjani ngoba phela nakhona la eThekwini akhona ama-owner, bakhona bonke abantu abasihlala benza lezi zinto ezikungcola, abahlele sizwa bephuma endabeni bedutshula ukusa nokusa. Mina umkabi ukuthi baba ngisebenzela uma ngingasekhaya noma ngisegoli kuhlala khona abantu bakithi khona ngoba la kuseduze khona abantu bakithi yibo abahogela abantu abafayo mase begijima beyofaka igama lami, kodwa la eThekwini ngoba ngeke kuyizwe le nto leyo. Umculo into engiyithanda kakhulu kunje bekunzima ukuthi manje ngiwenze phezulu kwalesimo nanokuthi ngiphinde ngichazele umuntu ngawani ukuthi emculweni ngisamiswe yile nkinga. Bebehlala bengibhalela abantu ama message angaphezulu ko 3000 banikale bekhuluma into eyi1 ngingazi ngizobaphendula ngithini ngempela ngoba lento ibilo ingididile ngithi into nje ezokhulunywa esigodini iphela. Hayi khona ngibona ifuna ukungena ko 4 years manje ilo into eyodwa ngathi akuyiphumela obala manje lento ngoba abantu abawomakhelwane nabezwa lezi inkulumo abazi ukwenzakalana impela, especially abantu abawomama udlebe lwabo lubamba noma yini bakuye banomlomo omuhle ebona inkulumo abasebezoyihlobisa iphumisa inembali iqhakazile. Cabe ngikusona nemfuyo nginayo, abantu abaningi abadala bakwazanga ukwenza lokho. Yizo zonke into esenza ukuthi kube nento ezosikhuba zisiphazamise empilweni singakwazi ukwenza into esifuna ukuzenza. Mina futhi ngikholelwa kakhulu emfuyweni, ngabukela kubaba nje ngikhula kangakube imfuyo nami enginayo, amadoda amaningi awakafiki lesibale ngikusona. Yizo zonke into ehamba zisikhuba lezo. Nengithe futhi mangiqala-ke bengibona ngingena mhlawumbe la embonini amatekisi ngokubona ukuthi umculo into ehamba iphelelwe isikhathi, akube khona engubambayo ngiyokwazi ukuphila ngakho eceleni. Yizo zonke into ezingivusela uthuthuva lokho. Okunye-ke baba umbomvu okungimoshe kakhulu lapha endaweni, indawo yakithi bekuyindawo eyihlathi bephila nje abantu phela imphefumulo ikhona ehamba ubona ukuthi umuntu nayo ngiyaphefumula namhlanje, kodwa indawo esihlala kuyona thina ibili ihlathi hla. Ukubuya uqala kokubuya kwamakhehle egoli obaba bezekhaya bafika bafaka elinye iqembu lepolitiki ebelingekho emakhaya. Masikhuluma iqiniso, iyo yonke into yasidalela ukhuvethe lokuthi abantu beshintshe besinamathele njengabantu abafaka into engafanele kube ikhona ezweni sale yandawo esikuyona ngaphansi kaWardwane eNquthu, ngoba iqembu elilodwa ade libusa kuleso sikhathi namanje lisabusa belihambela nje lodwa ngingakhankasa ngenzi lutho beku-obvious nje makuyovota bashaya intanga. Wafika-ke manje babasala enhlangano-ke balungisa into eyiningi, bangena imigwaqo eminingi emakhaya, kwafakwa amadiphu, kwafaka ilepe endaweni ezayinganyuweki iy'moto, kwafakwa amabhriji awelela komsinga efika ngegama likaBabshobeni. Lamhlanje angithi mhlawumbe sikuyobe kumukelwe inkomo ezikubonga lokho. Bakhomsile abantu ukuthi bavele kunokuthi bebezobonga bahlangana bokuthi la bantu ababonga ngeenhlamvu. Iyo into engasisiza leyo ukuqedisa lenkinga. Abazange bakubonga okuhle kwenziwe endaweni. Engichaza ukuthi nje into eningi esilandelayo lapha nayo ipolitiki ikhona ngoba lento ike yenzeke eminyakeni cishe u4 edlule kwakukhankaswa kuzobe ukhetho lohulumeni basemakhaya. Ngazi ngalandelwa amafoni amabili kwathiwa bengifuna ukushayisa ikhansela ngemonto, bengifuna ukushaya umuntu onye inhlangano esasikhankasa nabo ngaleso sikhathi. Into engenzakalile zonke ezayingabambeki, ngizama ukubona kwakusakhandwa lento okuyiyona nalamhlanje egcinise nginamathiseliswa ngazo ukuthi akubukale lo yamuntu ngoba kuyiqembu mina ngilona kuleso sikhathi. Bangithatha bangenza ngaba umholi we-youth lapha ngaphansi kaWardwane. Nanokuthi beyinabantu abaningi masikhuluma amagenge sikhonzene kakhulu into epolitiki buye ihambe nangomngane. Igenge ibisiza ukuthi manje sigcina sibaningi, ividiyo yethu nje ibingathintwa thina ngale ngokwenhlangano kwa-ANC kwividiyo esikuyona kuWardwane. Bekwaziwa masiya phansi iphuma iqashe lapha yavidiyo yethu ayithinteki. Yizo zonke into ezisilandela udlame leza kubantu abangayazi ipolitiki ngoba ngabe kumnandi namhlanje kube baqophisana ngentuthuko laba kuyibona bama-opposition, kodwa manje bayasuka labafaka isibhamu kulento. Ngangikhalelwa uSigwebo Sentama naye
angeke ngisho okweqembu angifisi futhi uphinde uyibandakanye mfo kaMnguni neqembu lezepolitiki. Njengoba ngiye ngithi ngiwu-clean governance, wena njengoba uwumuntu okwezikaqeda isizungu, bonke abantu bangabakho, bawo wonke amahlela noma amaqembu ezepolitiki, ngoba ngisho isonto akulula ukuthi waziwe ukuthi unale number plate emabandleni. Kufanele kuwahloniphe wonke, ube neutral. Kahle kahle nje mangabe unayo into yobulunga benhlangano yepolitiki, mina bengingaphakamisa uyidabule leyo nto, uphume nje kuleyo nto, wena la uqashwe khona ufike ucule uhambe ekhaya. Amaqembu ungabi nale lakho, wathande nje wonke amaqembu ezepolitiki. Ngisupport into esho ubaba la ngezansi, ngisupport kakhulu. Ngicela uyithathe uyifake kuwena, ungayihlanganisi namaqembu ezepolitiki. Ngiyabonga kakhulu amagama ke kuthiwa igama ahlula elinye. Mahle kakhulu amagama ashiwa umhlonishwa. Ngiphinde ngibonge nawe wakho umbomvu. Njengoba ngeke ngachaza ukuthi ukukhula kwethu kuleya ndawo nento enza ukuthi mhlambe sigcine singena kwipolitiki. Kwangasi inhloso ukuthi kube ipolitiki kazwelonke, kwakuyipolitiki eyiwadi yethu esikuyona, ukukhathazeka ukuthi akwenzeki lutho. Sikhulela kuleya ndawo ibingenalutho nje. Kodwa namhlanje umgwaqo siwela la sithanda khona, mangifuna ukuye ePhomorweni noma ngasuka ngo1 ekhaya ngothunzo bengise ePhomorweni, into ebingenzeki uma uye ePhomorweni bekufuna usuke ekhaya uyothi yangenquthu uyothi yangedanda uze uyokwehla ngale, kodwa uye endaweni oyikhomba ngomunwe lengale kwakho. Namhlanje lezo ndawo siyakwazi ukuyihamba. Engicela mhlawumbe thina ukungena kwipolitiki usebenzele wadini yethu. Ipolitiki yethu kwangasiyona ukuthi yase KZN nonke, kwawe wadi yethu sikuyona ekhathazekile lezo sikhathi. Kodwa ngokuya ukuthi sinamagama kugcine sekusabalala ukuthi hayi thina siyilombalo nje. Ngisho namanje ayikho into engidinga kwipolitiki vele manje ngoba esasikufuna endaweni sinakho noma kungaphelele, kodwa okunye sekuyosithola ngendlela. Ngisho ukuthi ayikho into esangixuba nepolitiki manje ngoba kuloko nje bade gcina ukuvota ngavotela inkatha, kodwa bengihlezi ngivotela ungavotela abantu ungabusayihlanganisa ipolitiki nje wena nje uyafihla ngoba umuntu womphakathi. Fokanondinto siyazi ukuthi ememculweni ubesebenza nami ku Fast and Quick uyimo manager. Cha njengoba seqinisekisile siyabonga Mbovu nokusumela udaba leli phezulu libe sebalazweni. Cha siyathembisa impela ukuthi cha amabhodo njengamanje asefakiwe amanzi ayabila, ukudla kufuneka kungene umlile emva kwalokho mase kuyaphakwa. Siyaqinisekisa ukuthi uDlubheke 2025 siku Fast and Quick impela siudlubheke uyabuya kulonyaka futhi hayi kancane. Sithe akabuyise le washuni wakhe abantu abamaze ngawo amangona amahle kaDlubheke la khona intambo bedonsa khona. Futhi ngithandile Mbomvu mawuqinisekisa ukuthi uyafisa ukuthi ma uDlubheke sebuya kube khona into eyenzakalayo. Cha nami comeback yakhe ngiyayidinga impela, mhlambe kube official launch yento enkulu engangobaba. Umsebenzi wethu ke ukuba umsebenzi wakhe so market ngendlela efanele ekwazi nayo ukurecover ezintweni akade buya kuzona, futhi inxuse nakubahleli bemicimbi abanye ukuthi cha abaqale manje abafisa ukuthi uDlubheke bengimlokhuzane kanjalo njalo, nabantu abazofisa ukuthi bemlalele online bekwazi ukuthi bengenele. Cha nami ngiyaqinisekisa ukuthi impela uDlubheke 2025 so Fast and Quick cha uyabuya hayi kancane ugalelekile, kodwa bengeke kwenzeke lokho ngale kwakho Mbomvu. Ingakho cha umuntu ofuneka simbonge kakhulu usuyazi ukuthi sasikhuluma ngani ngoba ngikhuluma nawe sabonga ke Wawukhuluma nami okay noma ngingasakhumbuli kodwa kulungile, ngiyabonga ngiyabonga. Kodwa kumfowethu asibongeni yena, sibonga amathonga kubo, sibonga uNkulunkulu oyichwane kaNondini. Mfoka Mnguni ngizosaba minister wena minister. Yebo Mbomvu, igama nje bangibize ngalo kusuka eminyakeni aboma 2010 uzabo 2013 nje lapho abekhonza kakhulu logama athola kwizinsizwa lezi. Hayi ngiyabona impela mfowethu, angilungise lokhu, angikho emculweni kaMaskandi. Yes, it's a genre music wakithi, ngiyawuthanda ngiyaweseka, kepha iqhawe leli likhona lalisichumile linomyalezo lalifisa ukudlulisa esizweni, wadlula umyalezo. Kuthema sekubuya impendulo, wabuya wathi unempendulo ayithole enkantolo afisa ukuyidlulisela esizweni. Then as clean governance njengoba
sasikaze sikwazile ukumnika ithuba lokuthi axhumane nesizwe. Namhlanje simnika ithuba lokuxhumana futhi nesizwe ngempendulo. Uthe meqeda sabona abalandeli bakhe akade bamgcina, sacela nje ukuthi sibanike ithuba lokubingelela phela, akukho okunye. But Clean Governance focuses on governmental issues. Siyabonga.